Sanibona, phinde nginibikelele nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngalesi sikhathi ngaleli hora. Sibonge nje umuhle othandekayo wesabekayo uNkulunkulu ngomdali wezinomhlaba. Ngawo konke asenzela kona, ngawo konke asibonisa kona, ngawo konke asabela kona, ngawo konke asifundisa kona, ngawo konke asithandela kona. uNkulunkulu bantu baNkulunkulu usasithandile namhlanje. Usasibekele nangomzuzu. Usasibekezelele. Because masingathatha ukubheka nje izinto ezenzakala lapha emhlabeni. Yazi akumele ngabe uNkulunkulu umhlaba usawuyekile nje kanje. Akumele ngabe abantu sabayekile nje kanje. Akumele ngabe izinto zisenzeka ngendlela efanelekile. Kumele ngabe manje sibona into eziyimanga. Kumele ngabe mhlasimbe manje imvula ikingane nje unyaka wonke. Kumele ngabe nje manje sithola ama punishment mhlawumbe ilanga lingaveli nje mhlawumbe inyanga ezintathu at least. Ngenxa yokona komuntu. Ngenxa yokubheda kwethu. Kumele ngabe manje kugugula umoya kwenzeka izinto ezi-tragic ezinkulu ezisabekayo. But ngentando nangomoya kaNkulunkulu nangosizo uJehova umdali wezulu nomhlaba usawuqoqile umhlaba. Usawubambile, usawubophile. Usawubekezelela. Ubekezelela abantwana bakhe. Ubekezelela isizwe sonke. Ubekezelela bonke asanethemba lokuthi ngelinye ilanga babone umbuso wezulu. Asanesifiso sokuthi ngelinye ilanga bafike enkazimulweni nasephulukisweni. So the fact that namhlanje sikakaboni lutho okwesabeka uthusayo nanoma okuningi silwe sikubona kancane kancane izinto ziyenzeka each and every day izinto ziyenzeka usuku nosuku izinto ziyenzeka. Siyabona izinga lokufa njengamanje ukuthi linjani, izinga lezifo njengamanje ebhedlela ukuthi linjani. Kufiwa ngezinto ezincane. Naku kufa ingane zifa ngama chips njengamanje. Abantu bayafa bafa ngokuthi uphuze le nto leyana. Bafa ngezinto ezincane njengamanje. Bathi uNkulunkulu usasibekele usasibekezelela usasenzela umusa nobubele bakazo sonke isikhathi. For a matter of fact nje I'm being led ukuthi ngikhumbuzise lo myalezo before sifike kwisihloko sethu sanamhlanje. Ukuthi yazi kuningi okwenzeka lapha emhlabeni. I just found out abantu baNkulunkulu ingixolela I like to share zonke izinto sizazi sonke singabantu. There's this brother uNkulunkulu amkhulisayo njengamanje ubrother Enigma. The very trending guy ukhuluma izindaba ezinkulu zasekhaya ezulwini ngezambulo uNkulunkulu ambonise zona kwiminyaka ngeminyaka. He's saying ukuthi into eyenzakalayo kuthi makufe umuntu lapha emhlabeni and then bese amadimoni amthumbe loyo muntu lo emefuna ukumthatha ngaleso sikhathi. Let's say umuntu ushayiswe imoto. Afika amadimoni because bevele sebenzele umnyama ngithi esaphila. Bevele hlapha yisatanist angithi esaphila. So amthumbe umzimba wakhe. Ashiye omunye umzimba bese beyawuguqula lo mzimba kube ngazuthi kusawuyena lo muntu. Wena ke nomndeni wakho nifika nithatha lo mzimba niyongcwaba niyofihla nenze whatever niyenzayo ngokuthi nimvalelise. But kusuke kungayena and then mabethathe lo mzimba wakhe. Kuba isimanga senzeka emkhathini esenziwa amadimoni. Bathathe lo mzimba wakhe bahambe bayodlala idayisi lapha ebusuku. Lela bekhona kwalasha emathuneni. Badlala amadayisi abo anezilwane ezahlukahlukene. Amadayisi abo kune side enenkomo, kune side enembuzi, kune side enenkukhu, kune side enengulube, kune side lonke uhlobo lwesilwane. Uthi badlala idayisi mabelijikijela phansi bakuvele ukuthi inkomo bazomshintsha lo mzimba bamenze inkomo. Badlala le dayisi makushintsha kube inkukhu bazomshintsha lo mzimba kube inkukhu. And then bese behamba bodayisela abantu abasebenza ngeinkukhu. Mhlawumbe bayodayisela abantu baka KFC kanje, badayisela abantu bako Chicken Licken, badayisela abantu bako Petros, badayisela abantu zonke lezi zitolo lezi. Bathenga abantu because bazi ukuthi bathenga inkukhu ngithi bazi ukuthi bathenga inkukhu bona kanti bathenga idumbu zabantu. Bese ke bayikhipha ke bayiqhobeke manje bayipheke ke bese uyaqhamuka wona uzodla iKFC kanti udla isidumbu sabantu kade sayifela lapha yana umuntu wayesatanist and then nawe bese just like that. Baphinde bashaya idayisi kuphuma inkomo. Bese bathatha le nkomo le bahamba bayidayisela ama-butchery. Umuntu ngeke azana uzotshela ukuthi havele it's just a butchery ngoba inkomo bayiletha isilwane injalo kanti akusiyona inkomo yangempela isidumbu kahle kahle.
siqobeke Nkosi yami imbengo lena namafutha. And for a matter of fact, I once had a dream uNkulunkulu engibonisa. Ngibona umakhelwane wami engathi usuzocela ukufaka inyama efrijini, ethi ifriji lakhe lifile. And then mayafaka inyama efrijini, sengithe uthi ngicheck ukuthi le nyama uyifake kahle yini la efrijini. Mangithi ngiyabuka, hayibo amathamba sebamhlophe kangaka. And mangibuka uNkulunkulu immediately washo ukuthi inyama yomuntu le, isidumbu somuntu lesi. So abantu njengamanje, I even quote this guy uze washo wathi the reason why abantu beze benenkani begoloza kangaka bengafuna ukusindiswa, bengafuna ukukholwa, it is because vele babhizi badla izidumbu zabantu. Babhizi badla iflesh, badla igazi. Babhizi badla izinto ezingekho right. Bantu baNkulunkulu konakele emhlabeni ngazindlela zonke. Bayithathe lezi inkukhu lezi because bashayida yise kwaphuma inkukhu angithi bese bayodayisela abantu baka Rainbow. uRainbow uzoyithathela inkukhu ayihlukanise ufake emaphoshini bese uzothenga wena eShoprite. Hlukanisa amanye ama companies, imaphi ama companies einyama ngokwehlukahlukana kwawo. Laugh bayihlukanisa inyama bayihlakaze kanje ubhizi udla isidumbu somuntu wena. Even when it comes to ama sausage, ningatshela ukuthi hlase safe wona nani. So kwamehlo abantu behlangene nezicu zangaphakathi, hlangene mhlawumbe amathumba, hlangene bayihlanganise lezi zinto bazimixe nani bese befaka uma spice khona kuzoba mnanjana ngithi kuzoba nosawotshana. And bese bekufaka kulabo plastic bakhona ke ngemishini yakhona kufaka kulabo plastic phuma ama sausage lawo, phuma amabhanqonqo, phuma umpatsha, phuma amaviyena. Amanye amaviyena baze bafaka ucheese khona kungeke kuzoba mnanjana phela khona uzodla nawe ngithi. Everything is fake manje lapha emhlabeni. Everything is iyamanga lapha emhlabeni. But isombululo kuzona zonke izinto kuyeke kube ukuthi uzikhulekele. Uqala ubiza igama likaNkulunkulu ukuze kusuke konke ukungcola kulezi zinto, because at the end of the day sidinga ukuthi sidle, sidinga ukuthi siphile, sidinga ukuthi survive up until azabuya uKristu. Ngoba if esingathi sikubalekela konke shuthi we are leading ourselves to death, ngeke sakwazi ukuthi sifeze isicebo likaNkulunkulu. Because uma uthatha ukubheka akukho futhi akukho unless if singabantu singabuyela kwimvelaphi yethu, kwindalo yethu, ekuthenini senze njani, sizitshalele thina, sidle ama-veggie futhi kuphela. Because even the fellow fruit bayawajova ngithi. Uzwe nje i-veggie noma i-fruit uthi uyalibona, uthi uyalizwa, there's too much sugar, yes, there's too much salt. I just tasted izambane recently, linosawoti omningi ngazi ukuthi uvuvuzele kanje, but ngangithathe nje izambane ngaliqoba ngaligeza ngalibhoyila kuphela, but usawoti taster ngazi ukuthi ufakwe, ngazi ukuthi ngudla ukuhlaza kuningi. Konakele, kuyalahlekisa, kuyalothekisa. Kubalulekile usenqaba ukuthi everything sikhulekele abantu baNkulunkulu khona sokwazi ukuthi sisavate lesikhathi sokugcina, sokwazi ukuthi siphile kulo mzuzu esiphila kuwona. Kuningi abantu baNkulunkulu, kuyalahlekisa, kuyalothekisa. Even nabo Coca-Cola, lento uzuyibona imnyama. I quote for this guy, brother Enigma, iCoke uyibona imnyama, ifihleni ngaphakathi. There's a lot, kuningi uyibona imnyama nje kanje, and abantu abayithanda wema iCoke. Pepsi ziyabulala lezi zinto, they're full of poison, full of chemicals, full of everything. Yobumnyama, yongalungi, ezoqeda ngawe, ezoqeda ngempilo yakho, ezokwenza wena ungatholi ukuphulukiswa. And njengamanje I've been sharing this to abantu abaningi engihlangabezana nabo, yazi ngithi bantu bukani indlela abantu abakhuluphele ngayo manje. There's just been a recent yokukhuluphala nje kubantu esinganakekile. And I was like, le ngiyibuza, yini le khuluphalisa abantu kangaka, yini le bafutha kangaka? And it's clear now, they are busy eating flesh, they are busy eating izinyama zabantu.
ithi inyama inamafutha ayo qede lapho futhi izophinda, because if ufaka into efana nawe exactly emzimbeni obviously uzothi enlarge umzimba wakho uzothi, and abantu banezisi ezinkulu manje izinyama ezidliwayo phinde futhi uzokumisa notshwala kuzokwenzakalani utshwala full of sugar and hey bantu baNkulunkulu kuba yabonga moya uNkulunkulu lento iyinkinga ngalendlela ukuthi ade ngisho ukuthi kuma veg unoshukela omningi angithi noma kunosawonto omningi, let's say nayo ke daily nje noma nje angikhulume ngosuku olulodwa uyavuka ekseni mhlawumbe uzodla iparish uzolifaka ushukela ngithi linoshukela iparish uyalidla, noma uvuka ekseni uzodla isinkwa sinoshukela ngithi udla isinkwa netiye noshukela ngithi ngeza nanoshuka udle futhi mhlawumbe emsebenzini ngelunch udla ukudla irice linoshukela. Yes, I tell you people, irice linoshukela, that is why libanga i-diabetes, libanga isifo sashukela. Udle irice lakho ulidla nekhari wakho onamazambane, amazambane anoshukela ayi-fiber phela, sorry ayi-starch, they've got anoshukela wawo amazambane. Udle nenyama, inyama ine-flesh inamafutha, ukuthosile ufaka amafutha, wafaka zonke izinto, ufaka osawoti, wafaka konke ukudla kwakho kwabamnandi. Udla amasalad lapho udla i-butternut ne-extra sugar, udla kamnandi. Yes, kuyathandeka. Uqede lapho mhlawumbe uzodla uzo-edela ngamakhekhe nawe uzidlela amakhekhe anoshukela. Uqede lapho uzophuza i-drink yakho i-coke, udle i-lunch yakho phela emsebenzini kumele udle kamnandi, i-coke yakho inoshukela. Ntambama uyabuya uzopheka the very same rice futhi uzodla another sugar. Uzopheka inyama futhi mhlawumbe usudla i-beef ke manje i-beef yakho vele inamafutha inosawoti, uzo-add spice futhi uzo-add bese umuntu athi ayithi ngiyishayele kancane nje ngithi uyiphuzele iwayini lami bese ke aphinde futhi abanye amanyala esenziwa njengamanje lesikhathi sokugcina abantu sebepheka ngowayini bepheka ukudla kwabo, abantu sebepheka ngezinto ezingekho right befaka ekudleni, abantu sebedla ukudakwa. Lelo uNkulunkulu esiyalisisa ukuthi singabe sisadla manje ngaphandle. Qaphela ungabe sadla ngaphandle, zidlela ukudla oziphekele wena. Because awazi ukudla ukudakwa loya muntu ubone ku-TikTok uthi faka iwayini ukuze ukudla kube mnandi, uzodla nawe uzothenga kulowo mama bani udla ukudakwa manje. Lelo abantu bephuza kangaka bephuza bengasaneli because ukudakwa vele bakuthathe bakuthethe from ukudla kwasiqaleni. Abona umuntu uthi yazi hawu kuyaphuzeka kanti kuyathesteka because ngoba vele kade uqalile ukuphuza ekudleni. Manje ngisho izipayizi ezifakwayo kufakwa onsuku kuma-spices. Awunakile awuboni wena kubona kumnyama nokuyiqhuza lokuyinotox kunensuku phakathi. Uyafaka ekudleni uyibone nawe insuku uyizama ngelinyanga uthi awuyadleka iyafakeka. So njengamanje njengoba abantu bedla iflesh, bedla imizimba yabantu benganakile ayitshela ukuthi umuntu udla ama-pieces, udla ama-portion, udla ukudla kumnandi, uthengile inyama esitolo sakhe vele uthenge spa but udla iflesh yomuntu. Siseyikhathini zokugcina abantu baNkulunkulu ubumnyama isitha siyasebenza asidlali nezingane. Kade uyidla iflesh, yiko-ke kuthiwa ngey'khathini zokugcina abantu bayodlana bodwa. Kuzothi mase kufika indlala isi-strike bese ubuka ingane uthi awuyazi yazi ngingayidla because uthi uyayithesta ukubona i-test yangampela because kade vele uqalelile. And uzubone manje into influencer kakhulu kubantu ukuthi awukudla kwakho awukunonge nje, awukuthake nje, awuyithatha inyama yakho uthi uyifrya nje. Wonke umuntu usefuna inyama yakho kuyenza i-KFC so that ungeke uze kunake ukuthi hayibo i-flesh le because if uneso lakamoya ungakwazi ukuthi umoya kaNkulunkulu ukholele ukuthi ngeke nocopula konke engekho right la. Akumele ngabe so kale kathi usukuzama ukuthi ayothi nginonongeke nje ngifake ipasi nje uthi kufake nje ukuthi ingane khona ungeke uzunake. Umuntu uzodinga ukuthi sikhule kakhulu kwezingamoya abantu baNkulunkulu. Ngoba ukukhula kwezingamoya ukona ukuvula amehlo nengqondo, ukwenza uqaphelisise, unakisise, ubhekisise yonke into. Ngoba yonke into isiyifake njengamanje. So noma ithiwa yini iguquliwe ke abantu baNkulunkulu noma iphethe ithwele ukungcola thizeni, ikhulekele.
ihlambulule makumele mayihlambululeka. Futhi akukho ungahlambululeki. Thengile ama-fruits akho uwawasha wonke wakhulekele. Thengile ama-veg akho uyawawasha uyakhulekela before uwadle. Uthengile izimpahla zokugqoka ngisho kuthiwa uthenge isicathulo ayikho into engawashwa ngisho kuthiwa uthenge itheke ungaqale uligqoke ungalihlambulule ungalikhulekelanga. Ayikho into engakhumbuli ngisho kuthiwa uthenge ini fafaze ngisho kuthiwa imali yakho kade uyithola nibambe ematekisini manje amaspirits amaningi ahlukahlukene ifafaze noma ingamanzi kukhulekele ngegama lika Jesu kusuke konke ungcono nama-bad spirits. Konakele bantu baNkulunkulu emhlabeni. But it's unfortunate kodwa ukuthi zikhona izinto ezingama-product. Because ngiyazi abantu bazothola intuba ngokuthi okay yonke into ekhulekele yahlanjululwa nanani. Khona izinto ezingama-products esitha. Amademoni angasisuki kuzo. Ngisho ngayikhulekela kanjani. Because iyazo. Ihleli kule nto. Like ama-necklace. Omacici. Omaringi. Emazinyo. Nginguthi lento le get rid of ungalewe ifuna uyifaka kuwena ngenkani. Akuyona yakho ayibhilongi kuwena. Uzothi leli blue ngikhulekelile akulona lakho. Le wig ngikhulekelile akuyona eyakho. Get rid of ayikufanele. Izinto uNkulunkulu asinikeza intuba noKristu asinikeza intuba ukuthi singakwazi ukuthi siyikhulekele izinto esiyidinga ngempela. Daily needs like food. Daily needs like amanzi. Ngeke uzungitshela ukuthi uyayidinga ngempela i-drink. Uyadinga ngempela i-necklace for what? Uyadinga ngempela icici for ini? Uyadinga phela na ugaqa khona uzoba muhle umubi umthetho wakho. Into esiyidinga ngempela izimpahla zokugqoka, ukudla. Kusho njalo uPawulu ukuthi uma nje ninezambatho nanokudla aneliswa nilokho ningafuni okungaphezulu okuyise. So asaneliswa yilokho. Sesidinga izicathulo ngaso sonke isikhathi. Ngikho manje silande lapha siyikhulekele futhi ukhethiswe uNkulunkulu mawuholeleke endleleni. Siyadinga ukudla ngaso sonke isikhathi kumele ukhethiswe uNkulunkulu makabe uhamba uthenga. Bese abantu benza ama-covenant. Kunemimoya eminingi. Kunezinto eziningi futhi abantu bathwele. Nezimali zakho zonke izindawo la uzikhipha khona. Qaphelisisa ugadisise. This is specific kakhulu for abantu abazimisele ngokukholwa, abazimisele ngoNkulunkulu. Because sizele uzosebenzela ukuthi abangcwele baziprepare bazilungiselele. Ngoba vele abasemhlabeni abangenandaba bazohlala njalo bengenandaba bagcine babhujiswa. Hence that is why nasemkhumbini waNoah because indaba 8 nje kuphela. But kuno-Israyeli manje. Kunezizwe eziwu-12 zika-Israyeli ezithandwayo uNkulunkulu. Izithunywa zikaNkulunkulu. Abazaziyo ukuthi thina azizele zonke lezi zinto ezisemhlabeni kodwa sifuna uKristu. Sifuna uNkulunkulu. Sifuna ukuphila phakathi. Yonke lo myalezo le izele bona khona bezokwazi ukuthi bakhule. Bezokwazi ukuthi baqine, bezokwazi ukuthi kumele benze ini nani nani, bele bengenzi ini nani nani basizakale bathole ukuphulukiswa nokuphila phakathi. So nje isihloko sethu ngifisa nje ukudlulisa lo mazo siqaphele abantu baNkulunkulu. Yonke into ifake konke sikukhulekele konke sicela enkosini okuyizidingo kodwa. Okuyizidingo kodwa. Not izifuna. So isihloko sithi uma ukwazi ukufunda ngaphandle funda iqiniso. Uma ukwazi ukufunda ngaphandle funda iqiniso. Sengirealizile ngabona lapha emhlabeni ukuthi ayisekho manje into umuntu mefuna ukuyenza avimbelekelayo ukuthi ayenze. Umuntu senza noma yini ngendlela athanda ukwenza ngayo. Akusekho ukubopheka, akusekho ukuvimbeka, akusekho ukuhloniphana, akusekho ukubekezelana, akusekho lutho manje ungakuvimba ekuthenini wenza into ofuna ukuyenza uma ungumuntu. Ingane ayisavinjwa ngisho abazali ukuthi ubaba obeka umthetho hayibo so what mina ngifuna ukuhamba ngendaweni ukuthi ngizoya futhi. Akasavinjwa ukuthi umama uthe engayenzi lonto uzoyenza ngenkani enzile ephuzwini hayibo ngangingekho phela ebusheni bakho. Akasavinjwa ukuthi usisi wakhe omdala ngoba abazali abasekho usisi wakhe uthi hayi sisi wami ziphathe kanje wenze kanje hayibo ngihlangana laphi nawe. Wena phila impilo yakho nami ngizophila impilo yami. Sengasuka ingane na 10 manje ithi hayi ngiyahamba mina la ekhaya ngoba la ekhaya nina nitshela ukuthi nisile nitshela ukuthi ngihlaniphile ihambe ngempela.
Akusekho into evimba umuntu ukuthi enze into ayifunayo, enze into ayithandayo, enze into ayilangazelelayo, enze into ayikhanukelayo. Sisey'khathini zokugcina. Abasavinjwa umthetho abantu bawuphula kunjalo. Abasavinjwa ukusaba abantu abasabasaba banandaba. Abasavinjwa amahloni akho mahloni manje. Abasavinjwa ihlazo esisanda kwenzana. So senze kunjalo ke bantu bakaNkulunkulu. Ngoba uyakwazi ukuthi ufunde le ngaphandle, ufunde yonke imikhuba eyenzakalayo, ufunde ukuthi kuyabhema. Bese uyabhema nawe influence-ke noma umzali wakho esho kangakanani ukuthi unyanya kanjani ugwayi, but ubheme ngenkani aze agcine sekwamukelile. Ufunde le ngaphandle ukuthi kuyafebwa. Noma wazi ukuthi akukho right kangakanani but ukwenze ngenkani because uhola ngezinkanuko zakho. Ngisho ubona ngaphandle ukuthi kuyaphuzwa. Ubone ukuthi nako abaphumelela kwenza lutho ngempilo zabo but bakwenza anyways, hayi nami ngizokwenza. Last year kwenzakalani ne-Eastern Cape? Lezi ngane eziwu-21 omncane kunazo zonke ina-13. Ngoba manje ingane zizenzela umathanda. I'm 100% sure ukuthi kuzona zonke lezi zingane zikhona ezishawela umthetho vele. Day in day out ukuthi ayibona ngakwenza ukuthi. But manje sesiphila esikhathini lapho khona awusashawa vele umthetho because no mama vele basebeyingane. Beyingane enyameni bengazazi izinto ezibalekile ezidingwa abantwana. Beyingane emphefumulweni kwezikamoya bengazi ukuthi kumele kukhule, kumele kukhonze uJehova. Beyingane be-waste kwabona. Besebenzisa imali zey'ngane zamaqolo bayiphuzele benze zonke izinto. They're busy teaching ingane ukuthi you can do the very same thing. And ingane zenze excel, zenze worse. So ngoba abantu bayakwazi bantu ukuthi bafunde komabonakude ukuthi lento engiyibone lapho umabonakude ake ngiyenze nami. Bakwazi ukuthi bafunde emafonini ukuthi lento engiyibone ku-TikTok ake ngiyenze nami. Ngibone bedansa kanje ukuthi ngidanse kanjalo. Ngibone yenza ukuthi uyi-celebrity engilithandayo ngibone ligqoke kanje, nami ngifuna ukugqoka kanje. Bafunde kubangani bengafundiswanga lokho emakhaya. Hayi then sekuyisikhathi-ke manje sokuthi bangabagxeki babeke icala abazali ngokungabafundisi ngoNkulunkulu. Because injalo indaba mina it's all about your soul. Ngizokhuluma nomphefumulo wakho la. Ngithi nali thuba lokuphulukisa. Nasi isikhathi. Enza kanje, ungenzi kanje. Sekuyisikhathi ukuthi bangababeka icala abazali babo ukuthi ababafundisanga ngoNkulunkulu. Because you know there are many stories esike siwezwe. I remember nje kunama stories awu2 afanayo lapho khona umama wayengayifundisanga ingane yakhe ukuthi mntanami kurong ukufeba kanje kanje, kurong ukuthanda abantu abadala ama-bless. Ingane ehlezi njalo inama-bless beyinikeza imali bese lengane ethatha ingane yentombazana eno 20 something I think, if I'm not mistaken, because ngixolele if I'm wrong. Futhi singayibeki iminyaka. So lengane no 20 something and then ihlezi njalo ilanda imali kuma-bless banikeza imali bese ithengela umama igrocery. Ilethe igrocery umama ngabuza ukuthi hayibo awusebenzi wena ithathaphi imali. Umama athatha igrocery athatha into ezimnandi because ama-bless akunikeza imali ukuthenga yonke uhlobo lento emnandi ongayicabanga. Akabuzi lutho. Akafundisi lutho ukuthi umntana kumele uyiphathe kahle, kumele ungathanda abantu nani, lutho, nothing. So lengane yakahamba bathi sishonile singale kwethu niyabuya. Ezomluma indlebe uma ukuthi awungitshelanga ukuthi uyi-wrong lento. Sengiyabhubha manje ngale kwethu ngenxa yakho ngikubhubhisa ukufela. Nenye yomfana uma wayitotosa kakhulu engayifundisi ukuwasha, engayifundisi ukuclean, engayifundisi ukupheka, engayifundisi ukuziphatha, engayifundisi lutho. Nayo yathi ingalilalela ingahloniphi. Bese sishonile sibuya. Kwathiwa uqala phansi wenza umsebenzi wakho obungane wena emhlabeni awenzanga lutho wena. Yaqala phansi-ke manje sekumele ngabe yaphumula ingane iqala phansi izowasha izinto. Kumele ngabe yaphumula ingane iqala phansi izoclean. Yakwenza umzali wazophoxa because yayifika live. Umzali wazathi mntanami ngiyakukhulula. Ekhulula la ngempela ingane yasemluma indlebe yathi awungifundisanga ma awungitshelanga sanithuba. Bazali Isaka 22:6 sikhulisa umntwana ngendlela obeyiyayo noma sekhulula ngasuku kuyo. Fundisana abantwana bese aphila.
Umntwana wentombazana azi ukuthi liyawashwa iphenti, ayawashwa amasokisi, ziyawashwa izitsha uma ubuya esikoleni. Ena 5 useyazi lo muntu. Ngoba useyakwazi ukuyifunda, usengakwazi ukuzigezela isitsha sakhe. Umfundisi azi ukuthi kuyenziwa lokho. Azi ukuthi ngoba enombhede wakhe akekho ozomdlulela, kumele ayindlulele yena. Into ayigqokayo uyena responsible ngoba uyena ongcolisile, azi uwashele yena. Into ishati edla ngayo uyena responsible, kade edla ngayo, azi uwashele yena. Makuyi weekend khishwa yonke into, khishwa yonke washing, awashe naye. Khishwa zonke izinto, kushawe spring cleaning endlini, akline naye. Umenzise lokho umntwana emncane engakhe no 6 years, 7 years, 10 years, umenzise. Ngisho umbone ukuthi uyabheda but libini umenzise uzozabe right, uzozabe perfect. Kuqale kwenziwe yena, qala bheda bese uyalungisa ke. Umbondise lapha uphuthu. Abheda lumhlule uqhubeke nalo lelo phuthu wena ngoba umdala. Umtshele. Umfundise. Umqondise, umsize. Awubhede lo khari kumele ube la eduzane naye. Uthi ya faka ukuthi siyofakela amafutha. Okay? Faka ukuthi umgade. Umsebenzi wakho mzali ukuthi umfundise, but if ungakwenzanga uyobuzwa ngale ngane because wena are responsible for yona. And I repeat ukuthi the unfortunate part nje iyodwa ukuthi kugcwele iy'ngane eziyingane nabo abasayizingane nabo basadinga ukufundiswa kwabona. Abazali bangabantwana kwezikamoya, kodwa ukuthi umzali wakho ungumntwana akukwenzi nawe ukuthi ube umntwana kakhulu. Ngoba manje iy'ngane sezihlakaniphile, seziyakwazi ukuthi zifunde zibadlula abazali, kube yizona ey'fundisa bona. Ifunde ingane ifoni imdlula umzali, kube yiyona efundiso. Hayi ma isebenziswa kanje, hayi ma uWhatsApp udlala kanje, hayi ma kahle uTikTok usebenza kanje. Because bakwazi ukufunda lezo zinto. It's about time ke bafunde nangoNkulunkulu, kube yibona abantwana ababuyisa uNkulunkulu la ekhaya. Kube bona abantwana balanda iBhayibheli balilethe la ekhaya, because yonke into I don't know mhlawumbe ama experiences esengawabona yini, but yonke into ethandwa ingane ilibe liyithandile, umzali uzayamukele izimngene naye ukuthi yazi ngempela ingane yami ithanda ukuthi azayenzele. For a matter of fact, the time I quit, I just want to share this experience. Ngixolela kakhulu but I'm just led ukuthi ngishare le experience ngami. Angithandi ukushare kakhulu izinto ngami ngoba ngithanda ukudlulisa amazwi kaNkulunkulu, but maybe khona kuzoba usizo kuyena noma khona uzo-understand something ngizama ukuyiveza ngalokho. When I quit inyama, the time I quit ethi ngale yaminyaka, kwaba yimi engafika kumama ngathi ma angisayidli inyama. And immediately she was like, really ngempela? And wangihleka. Kodwa wathi ebona ngempela ethi angiphakela ngathi hayibo ma ngithe angidli inyama. Yena kwayesengilandela ngalokho hlobo lama vegetarian meats. O soya laba, o meat free, zonke lezi inyama ezingenayo, inyama ezikhandwe ngobhontshisi, ezikhandwe ngamaveji. Yena wayesengilandelela ngama-chunks, ngama-lentils, zonke izinto ezizokwazi ukuthi zilethe i-protein, because inyama angisayithindi, angisayidli. Uyena osetshela abantu ingane yami ayidli inyama, ingane yami idla ukuthi izinyama zonke lezi o-vegan, zobani, o-fries lawo badayisa ngo-checkers kobani. Umzali uyakusupporta. If uzoyimela into yakho, uzonimela iqiniso lakho. Uzokumela ukuthi mina ngithanda lokho, mina ngikhetha lokho. So umzali uyayisupporta ingane, imfisa ukuthi mina mangiyakholwa, mina futhi ngiyimisela. Uyena ozokulandelela athi usuyithengile ingubo zakho zenkonzo, usu-ayinile, usulungile. Nothi mama mina ngigcinisa abathi uyena ozokwenza isiqinisekiso ukuthi ngisho kuthiwa ngoLwesihlanu uphuma late esikoleni, uphuma late emsebenzini, uyena ozokulungisela ngisho ukudla akubekele. Ukudla kwakho kwangesabatha Nkosi yami, khona ungeke ulokhu nje ukudla okushisayo. Hawu ngaze kuphuke isabatha lakho. Abazali bakanjalo. So seyisikhathi sokuthi uyisinqabashele, because it's not about inyama kahle. It's about umphefumulo ongaphakathi. If umphefumulo ongaphakathi ukhule enough in such a way that you understand ukuthi kumele ngenze kanje, kumele ngiphile kanje, kumele uzokhula uzudlule umzimba kamama wakho, kababa wakho. Because into ebalekile kumele ikhule vele is soul, not inyama.
inyama ingakhula izibe na-100, but if isoul yakho ngaphakathi isana 2 years, uyingane. That is why ubona umuntu omncane akwazi ukuthi acabange into enomqondo adlule ngisho umuntu ona 46, umuntu omncane ona 13. Le ngane yakhuluma into ejule kangaka. Wengane yami uyithatha phi le nto? Why? Because ikhulile. So if umntwana sekwazi, abantwana sebekwazi ukuthi bafunde zonke izinto, bathathe zonke izinto bazilethe la kuyo bona bafundisa abazali. Bafunde ngayo yonke impilo abafunayo lapha emhlabeni. Bese bebuya nayo belethe lapha ekhaya, then bengamlanda uJehova nangaphandle kube bona bamletha lapha ekhaya. Bangamfuna uJehova esatholakala, bambize saseduzane bese kube bona benza leli khaya likholo. Uma umuntu eneminyaka ewu-23 ekwazi ukuthi akhe, ashade, aphumelele, konke kumhambele kahle empilweni yakhe, bese bethi abantu akeve ekhulile ngokomqondo, yazi ingane kaSibanibani. Kahle kahle ukukhula ukukwazi ukwenza into ebalulekile ngesikhathi esifanelekile. That is ukukhula. That is a definition yokukhula kahle kahle. Ukuthi wazi ukuthi this is important, this is not important. Remember, sifunda EMS ko grade 5, ama needs and wants, izidingo nezifuno. Ukukhula ilokho ke, ukunderstand ukuthi lento iyisidingo, lento iyisifuno. Ukukhula ukwazi ukukhetha esitolo ukuthi lokhu kuyisidingo, ngalo 50 rand ngoba ngino 50 rand eqhwaba, ake ngithenge noma amazambane, because amazambane azosilasta u2 weeks wonke, kunokuthi ngalo 50 rand ngithenga ama chips awu2, ngoba nakungithi ama chips ama lazy, and ngo 50 rand ngaphuma ama lazy awu2 noma mhlawumbe sengaphuma elilodwa manje. Angathathi lo 50 rand athi ayingcono ngihlale phansi ngawo, because ngo 50 rand ngaphuma amashoma awu2 kuphela. Alright, noma ngaphuma eyodwa angazi, kungaphuma eyodwa kuphela i-take away yake KFC ngo 50 rand. So uhlakaniphile okhulile ngomqondo uzo understand ukuthi yazini ngalo 50 rand ongcono ngithenga amazambane. Umthulwane mangithenga umthulwane kuzodliwa. Asikudingi lokho. Sidinga lokho. It's understanding umehluko phakathi kwezidingo nezifuno. And I heard another post ethi hey, nani nahleka ama needs and wants esikoleni, sekunenzani manje? Ngiyayibona impilo yenu nibhizi nilandela ama wants kakhulu kunama needs. Because nani nithatha kancane isifundo sama needs and wants, and it's very true. Baningi ababethatha kancane ama needs and wants esikoleni. You understand ukuthi lento isidingo lento isifuno. One thing eyisidingo bantu bakaNkulunkulu, it is sustenance yempilo engukudla. Sustenance yempilo engamanzi, sustenance yempilo enguKristu. Because ngaphandle kwakhe asilutho, ngaphandle kwakhe sifile. Azonke ubumnandi bukhona lapha emhlabeni kuyiwante nje kuphela. Kuyinto edlulayo, into esikhashana. It's not wrong, but akunasidingo for now. Siyafika isikhathi ukuthi uyithokozise uyijabulise, let's say mhlawumbe popona said, because awuyidingi yonke le mali eminingi ngakithi, ingale nkathi usungakwazi ukuthola iwanti yakho. Because uholile umholo wakho, wathenga igrosa, ubuthi kule nyanga ufuna ukuthenga ijacket, wayithenga ijacket, ubuthi kule nyanga ufuna ukulungisa ugesi, walungisa ugesi, awasala u300, usungathenga ke into yokujabulisa ke. But usubhekelele izidingo zakho kokuqala, zanakekeleka kokuqala. Elokhu kukhula abantu bakaNkulunkulu. But if ufuna ukuzokwenza njengengane engakhuli, because ingane I understand ngithi ukuthi into eyisidingo nento eyisifuno ithatha nanoma yini, yenza nanoma yini. If uzofuna ubehave wenza sokwengane, bese uthatheka kancane. Uzothatheka kancane ngempela. Ngisho ngathi uneminyaka emingaki, isidumbu nje kuphela leso. But ngaphakathi lakho umncane. Baze basho bethi ave cabangisa wengane, yazi emdala kangaka. Ukukhula kubonakala ngezenzo zakho, zezinto ezisile, eziphusile ngaso sonke isikhathi. So bantu bakaNkulunkulu sesiphelile manje isikhathi.
Sesiphelile isikhathi sokuthi kuliwe kubekwa abazali emacala ngayo yonke into. Time for that is over. Ubeke umzali wakhe icala ukuthi ngoba hayi ngeke manje ungangijiki. Because njengoba abantwana sebeyakwazi ukuthi bayithathele izinqumo ngezimpilo zabo abafuna ukuyiphila. Usuyakwazi ukuyithathela isinqumo ngithi. Sekwazi ngisho ingane na 14 years ukuthi sisuke ekhaya kobe iyokipita ngenkani. Bathi noma beyilanda bengayibizela amaphoyisa bengenza noma yini. Ikipite ngenkani bashiya abazali nomuzi wabo omkhulu omuhle nama black at amathrow kumnandi ukufudumala ehambe ukipita emkhukhwini. Imbathi ngoba engafudumali just because ihleli naleli soka leli. Izombatha whatever imbathayo. Izoshiya isithabathaba sami esihle nje sakubo kuyiyona yodwa Nkosi yami. Kade ngihlezi iqhofozela amaqanda obhekweni ama-Kellogg's idla kamnandi idla yonke into eyifunayo mayithe nje ngicela ukuthi uma yinike izothatha izohamba nayo i-iPhone yayithi lapha emkhukhwini beyoyintshontsha. Bavalela nesoka layo lapha ihlale lapha ngenkani. Ishiye bonke ubukhazikhazi ayinendaba nabo. Hamba ngezinkani kwangithi. So if abantwana sebekwazi ukuyithathela inqumo athi umzali esezoyilanda isho kahle ukuthi cha ma angilapho angifuni noma ivuma ibuyele emuva uthi ayibona sibuyele futhi ivuma sibuyele futhi sebeyithathela inqumo manje izinto abafuna ukuzenza sebeyithathela inqumo ukuthi mina ngifuna ukuphila impilo ukuthi bathi noma umzali yabululeka hayi ngcono ukuthi ukona okuright kathi cha mina nje ngiright la mina ngizokwenza ukuthi ngezenzo zabo sebeyiphuzela noma phuza ingane na 21 izofika nini 29 ikwenze lokho just because isitholile intorhwana Nkosi yami lapha esitolo kwabani ka box iyathola lawo masetshana lawo 4000 3000 bese iyasiphuzela isithathele isinqumo ngempilo efuna ukuyiphila. Ngezinto efuna ukuzenza ngezindawo efuna ukuzihamba noma umzali engakuyelanga kana ukuthi ungaphuma ebusuku izophuma kunjalo engayelanga kana ukuthi ungayenda ukuthi izoya kunjalo because ingane siziyakwazi ukukwenza ngenkani okubi eyalwe ngakho kahle ngumzali kodwa aqhubeka umuntu ayiphile leyo mpilo aqhubeka akwenze lokho shothi akukho okungakuvimba ukuthi ufumane iqiniso lasezulwini ebese uyamlandela uJesu lapha eyakhona ngoba uyasiyala ukuba masidele konke simlandele ihambe ibuyele le ndaba ekuthenini ngomhla kuphela akekho this is in caps akekho ngiyaphinda futhi akekho oyozilandulela ake uzobeka izaba ngoma uma nje wengakholwa uma ekhaya nje ubaba wengavumi Nkosi yami kathi nasasenza amasiko nanani abazali babezovuma kanjani ukuthi asebenzi kanjani akuzobakho lapho uzothi khona inkinga ungangavumelekile ukuya endaweni ethize because sinakwazi ukuzenzela umathanda kithi sondelana uNkulunkulu ube nenkani ngokaNkulunkulu athi noma bekushaya bekugxeka but uthi yazi ngoba ngikhuliwe umzali wakho awusoze wakulahla ngenxa yokuthi wena uyakholwa akasoze wakufaka emgqomeni ngenxa yokuthi wena unjani ngoba wena ukhethe indlela enqotho kunazo zonke kahle kahle bazobe sebelilwisa bekulwisela ngoba besetshenziswa ubusathane nje kuphela ukhethe indlela yobuqotho ukhethe indlela yokulunga ukhethe indlela yokukhanya ayithela uzobe sibonela isihle kwamaningi so akuzobakho lapho uzothi khona inkinga umama wayengangivumela ukuthi ngiye endaweni kaNkulunkulu angeke ze wakwazi nokuthi uthi ekhaya kwakungakhonzwa ngeke uzokwazi ukuyisho lonto ngangingazi ukuthi khona uJesu ayikho lonto imiyalezo igcwele kangaka ungena uscroll ukudlule lemiyalezo kubhaliwe ukuthi kholwa ngoJesu udlule ngenkani ayikho ngazi ngoJesu ayikho ngazi ngombuso wezulu ayikho ngazi ngokubhubha ayikho ngazi ngoNkulunkulu siyakwazi sonke but abantu ba ignorant bayaziba abakufuni ngenkani akekho uzothi icebo losindiso ngangalazi angilazanga ngoba indlela ivangeli sesaphatheke ngayo nje manje ligcwele kuhle kokudla kwibuffet
lisaphazeke emhlabeni wonke. Sorry, kuyacaca ukuthi nempela amaqiniso akhona futhi ambuliwe, nanoma izwe libhujiswa kuswelo lazo. Isho njalo incwadi yaHosea 4:6, abantu bami babhujiswa ngenxa yokuswelo lwazo. Kepha wena ngoba ukulwazi ukulahlile, nami ngiyakulahla. Hayi ngoba ulwazi usweleke ngoba lungekho, uswele ngoba awufuni. Ngeke ungitshela ukuthi ukudla kusweleke ngoba kungekho emadolobheni. Ukuswela ngoba awukufuna, uhambe uyokufuna lapha. Imisebenzi uzothi usayiswela imisebenzi ngoba ingekho, ikhona. But awusukuma uhambe uyozizama uyofesa, uhlele nje mhlawumbe angazi ulinde ukuthi kube njalo. Ikhona imisebenzi. I'm not talking about imisebenzi lo oyifuna specific wena, because wena uzothi ufuna ukusebenza eSpar, abakabi nawo ama-post. Wena uzothi ufuna ukusebenza eShoprite, abakabi nawo ama-post. But imisebenzi yezandla ikhona. If ungowesilisa ubone nje omunye ubaba ukuthi yazi kunomalume lapha owakhe izindlu, uhambe uthi cela ukuthi ngikusize malume. Umxovela udaba udaka boy wakhe. Ngeke anginiki noma 100 rand because sebeyabiza manje abantu abakhaya. Babiza 3000 akha nje mhlawumbe u2 room ngoba nakho sebeyabadizaina bafayile lezi. Ngeke angakuningi noma u300. Umsebenzi lo at least uzosithola isinko. Uthole usisi nje obhakayo endaweni uthi sicela ukukusiza bandla Nkosi yami, yazi angisebenzi nje ngaqeda isikole ngisahlele ekhaya ngisazama Nkosi yami. Ngokuthi ubhaka yedwa ebusuku bonke angalali, uzojabulela lolu sizo. Uyamsiza, uyambambela mhlawumbe ufaka lela chair, ufaka ukuthi naye abuye akwazi ukuthi athole ukuphumula, naye abuye ukukhuluma namafoni. Wena kuwena ogada amakhekhe, kuwena omxovelayo, yena qhamuka esefaka nixova nibhaka amakhekhe, yena uyadesign elinye, wena ubhizi namaskonze. Ngeke angakuningi ngisho noma 100 rand. Uzosithola isinko. Hayi ngoba izinto zingekho, zikhona, but abantu ibona bangafuni ukwenza lokhu ekumele bakwenze ngaleso sikhathi until baze bakhule bafinyele la bengafinyeli la khona. Uyabona mhlawumbe emzini womuntu uthi laphayana ba-rich yazi, kodwa nje umama khona ngathi akanasikhathi. Umcela uthi Nkosi yami sicela ukuthi mama ngoba angisebenzi, cela ukuthi ngikusize noma ingawashing yakho nje, ubasket wakho nje ngizokwashela. 100 rand. Uzosithola isinko. Wenze lokho okuncane nanoma yini, just because usadinga lokho okufundayo, usafuna i-experiment, usadinga ukuthi ingqondo yakho ihlakazeke. Do not sit down. Ungahlali phansi. Ngoba wena vele wawukhula ucabanga ukuthi nje uma ngiqeda isikole nje university nje ngiqeda university nje ngifuna ukuthi qhaqa emsebenzini. Akenzeki lokho. Hamba uwashe izitsha kwi-restaurant yangakini. Hamba uclean, ubamba uwashe imoto, washa amatekisi, washela umuntu imoto. Umbone lo yababa ukuthi le baba Nkosi yami ubaba right, ngicela baba ukuthi kwashe because hlapha kana ngani. Uyihlale nonkosikazi yakho, umbone imoto yakhe ingcolile. Cela ukwashela imoto baba. Nginenkinga kanje yangisebenzi, ngeke aze anginqabe. Futhi ngumuntu oright onemoto, engakunikeza ngisho imali engeziwe, futhi ngaze nivumelane ukuthi akube wena ongwashela imoto yami. Lapha ngithi luzube right, just ukuthi ngikusize. Abantu they can help la ngaphandle. But uzodinga ukuthi uzithobe, uzodinga ukuthi uzimisele, uzodinga ukuthi uyifune into. Isekuthenini bantu baNkulunkulu. Ayikho into ovimbezele kuyona lapha emhlabeni. Since ingekho, ayikho into ozozilandelela ngayo ukuthi mina ngikholwanga, mina kwakuthi nokuthi cha, uwena ongafuni. Ukukhanya kukhona. Ukukhanya bumnyameni. Nabo umnyama womhlaba buyashonkathela umhlaba kakhulu ngalesi sikhathi sokugcina. But nayi light. Iqiniso kaNkulunkulu, nayi light. Izwi kaNkulunkulu. Ngoba izwi kaNkulunkulu liyisibani. Njengoba ligcwele nje, kugcwele izambulo, kugcwele ibonakaliso, kugcwele konke uNkulunkulu asembulela khona, afisa sixwayisane, sazisane, sisizane ngakho sole sothola ukuphulukiswa. Wena ongalifundi lolu lwazi. Masingabambelele ekuthenini khona esiyoma ngakho umhla kuphela, ngiyakuthembisa akukho. Utshela ukuthi mhlawumbe lokhu kube isizathu sokuthi kungani ungakholwanga. Isizathu sokuthi ungani ungazalana noNkulunkulu. Uzothi hayi ngoba phela mina ngisamncane, umdala. Usuyazi ukuthi isitofu uma ubeka isandla masi-on siyashisa ngithi umdala kamasongakho. Utshela ukuthi lokhu ayingelandelelanga ngakho nje, hayi uma ngingazalana noNkulunkulu kusayisikhathi sapho. Ungazalana noNkulunkulu manje,
usaphila usenkingeni. Because kuningi umhlaba okufundisayo. Bathi wena khulekela nje ukuthi ezifundisweni zonke ezingaka ezikhona emhlabeni uholeleke okuzokusiza okuliqiniso, ngoba yikho kuphela futhi yikho kuphela, I repeat, iqiniso lomkhululi ezonweni. Kulamaketi angayisono kanje emhlabeni ahlale lokubopha indalo kaNkulunkulu ngalolu hlobo emhlabeni wonke jikelele. So bantu bakaNkulunkulu, masazi ngaso sonke isikhathi ukuthi akukho elantuleka ngakho. The fact that uyafunda ngaphandle, the fact that uyazibona izinto ukwazi ukuzi-apply, nokaNkulunkulu ngakuthatha bese uyaku-apply. Because kuyenzeka ngithi akwenzeke. Empilweni siyakwazi ukuthi sifunde, asibuyeleni ekufundeni kabanzi komdalo ezinomhlaba. Uyakwazi ukuthi ufunde inoveli azangalala umuntu ebusuku, ebhizi nenoveli, ebhizi ngey'tori zabantu ezize zimshintshe ngisho imizwa yakhe. Uyakwazi ukuthi ufunde ubusuku bonke une-laptop yakho, ufunda ama-slides, ufunda whatever. Isikhathi sokuthi ufunde ngoNkulunkulu manje ingempilo yakho le nto, ungumphefumulo wakho yazi. Ingoqobo lwakho muntu. Asithole nonke amaqiniso ngey'mpilo zethu. Because ingaphela manje impilo yakho manje kusasa. Ibigugu ngani kangaka. Because nomhlaba wonakele sekuphelile ngawo. And sekuphelile. Let us prepare ourselves for umhlaba omusha. Ongeke uzuvele ungene nje umathanda wona. Ungena ngendlovu uyangena. Never. Ungena ngokuthi udalwe uNkulunkulu. Cha. Ungena ngemisebenzi. Nase-university ungena nge-certain criteria. Ngeke ukuthi uthi hayi ngifuna ukuyoba udokotela ngenkani unama-point awu-20. Ungena banama-point awu-30 something and 40. Ungena nge-criteria, ungena ngama-terms and conditions, ngama-rules, nama-grounds. Ekhaya solini ngena ngezenzo zokulunga elinene elicwalekileyo. Kungena ngokugcina umthetho. Kungena ngokwazana noKristu, ngokusindiswa, ngokubhabhadiswa, ngokwenza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. So ngoba siyakwazi ukuhamba, asihambeni. Because number one ngithe siyakwazi ukufunda, ngithi asifundeni kaNkulunkulu. Siyakwazi ukuhamba, asihambeni siye endaweni engcwele kaNkulunkulu. Ungaze mhlasimpe wahlala kwi-wheelchair impilo yakho yonke ungakwazi. Ngoba sisakwazi ukukhuluma, asikhulumeni okufanelekile, iqiniso likaNkulunkulu, sikhazimulise noJehova umdalo wezomhlaba, sidalelwe ukuzomdumisa, simkhazimulise senze intando yakhe lapha emhlabeni. Siyakwazi ukulalela, asilalele ukuzoba okuhlambulukile, ayi ongcolile. Siyena endaweni engcwele khona sokukhula enkosini, sifumane ukuphulukisa ngelinye ilanga. Ake sisebenzise wonke amathuluzi abantu bakaNkulunkulu ngendlela efanelekile. Ngoba sisisiza thina. I repeat. Awusizi omunye umzalwane, awusizi, uzisiza wena. Wena. Into ifana nokuthi ngoba unayo ifoni enkulu, ungani pho ungafuna umsebenzi? Ngoba unalo idatha, uyakwazi ukungena internet uyayazi, uyawazi uChrome, uyabazi bonke o-LinkedIn, uyazazi zonke lezi zinto. Why pho ungenza into esisile ngakho? Facebook, there are people abaqashayo ko-Facebook. Instagram, there are people okuhlezi kuveza ama-post au-InDrive kobani or take a lot. Because uyazibona zonke lezi zinto, uyazazi. Why pho ungafuni into ezoba usizo kuwena, uzisize wena? Amazi wabantu ngoba bengazithandi ngale ndlela yokuthi abayifuni into ezoba beneficial for bona. Kodwa futhi uma bengazithandi bona bathanda ngoba nabanye abantu ababathanda banendaba nabo. Uzubone ngempela ukuthi imoya ibhisi yazisebenzela kubantu konakele. Isikhathi manje sokuthi usebenzise wonke amathuluzi onawo njengamanje, not kusasa, not next week, not next month. Ngisazozama, cha, wasebenzise manje.
isikhathi sisakhona. Ngoba kusiza ukuthi awemavi nginesikhotha kodwa unaso isileshi sihleli lapha emathuluzini. Sihleli lapha esiphahleni mawuthi sesiphahleni, sihleli lapha egumbini mawusegumbini, sihleli lapha etoilet elidala mawuthi kanjani. Thatha isileshi uzame, awukwazi funda, practice makes perfect. Yikho kumele sikubeke kakhulu enkosini bantu baNkulunkulu lezi impilo zethu ukuthi asiphe ukuqonda kokuhlakanipha kokuzazi esinako, kokukwazi asiphe kona namandla okukusebenzisa. Nokuhlakanipha futhi ngaphezu kwakonke. Ngendlela efanelekile khona sizofeza inkambo nenjongo yendalo yethu lapha emhlabeni sisaphila lingaze lashona ilanga. Nanamuhla abantu baNkulunkulu hlala nikhumbule nazi ukuthi konke kuyenzeka kukholwa ngoJesu. Nazi ukuthi sonke siphiwe amathuluzi afanayo. Siphiwe izandla, siphiwe izinyawo, siphiwe izindlebe, siphiwe amakhala. If abanye abantu bekwazi ngezandla zabo bakwazi ukuthi basebenze, omunye umuntu athi target nje ukuthi athole 10,000 nje in 3 months, asebenze ngezandla zakhe awuthole nangempela, ubona uzohlulwa yini. Target your own thing now. Target your own thing ngesikhathi sakho ulwe. Nawe nezandla njengaye. Siphiwe amathuluzi izandla, uma ubusiswe ngazo ungakwenza omunye akwenzayo. Izinyawo ngokunjalo ungahamba ufinyelele. Ngabe uhlulwa yini abanye bekwenza na? Uhlulwa yini? Inqobo nje ngalomnyalezo abantu baNkulunkulu engifisa abantu bakwazi ukuthi ukukholwa okumhlaba wonke, okwendalo yonke. Akusiwona mhlambe abakhethiweyo nje izisebenzi zaNkulunkulu ziyazazi. Ziyawenza futhi umsebenzi wazo. Ungabuki zona uthi Nkosi yami bona shuthi ba right bona babiziwe ngecebo laNkulunkulu but babizelwe wena. Umfundisi wakho uzele uzofundisa wena ungazi. Umshumayeli uzele uzoshumayela wena. Uzoshumayela kuwena iqiniso wena ungazi. Ibishop lizele uzophatha wena enkonzweni. Abapriest bazele ukuthi bazonxusela wena iminikelo nazo zonke izinto. Kanye nabaprofeti bazele uzoprofetela wena. Tshela wena indaba zakho kusasa ukuthi lungisa indlela yakho. Lungisa indaba yakho noJesu. Konke kodwa kubona bonke laba bantu basuke bezofundisa wena. Profetela wena. Shumayeza wena. Bezele wena, bezile bobona behlala behluphekela wena, benethe izimvulo behlele izintabeni benzela wena, bezele wena. Wena ongenandaba, wena ongazi. Ngoba umenyiwe embusweni wezulu. Umenyiwe emhlabeni omusha, enjabulweni nasentokozweni ekubuseni kwaphakade okuza ngesithembiso esivela kuKristu. Ngoba uyakubona konke okukusindayo, okukuthwalisa kanzima kulomhlaba ohlabayo kanjena. Njengamanje usithembiso olukhulu ushintsho. Okukhulu ukujabula lokho kungapheliyo. Enkulu intokozo, okukhulu ukuthula lokho. Okungadingi lutho kanye nakho konke okuhle. Bantu kaNkulunkulu, ukuthi uzimisele ngani sekumele sekuyisikhathi manje sokuthi uzikhethele. Ukwazi ukwenza kwenze. Because uyakwazi ukwenza, wenzele wena, wenzele uNkulunkulu, wenzele impilo yakho. Isiyalo lesi to everyone. This is the message to the world. Ngithunywa ngokuholwa uNkulunkulu ukuthi ngoba kuyenzeka kwenze. Because uyakwazi ukukhetha abangane esikoleni. Mabetha sibhank class. Ilibhanke nangampela. Usungakwazi ukukhetha ukuthi uhambe nomhlobo wakho niyenkonjweni. Nindaweni engcwele kaNkulunkulu ngoba vele konke kulele kuwe. Into yamanje ayisanqandeki ngalutho, ayisabambeki ngalutho. Futhi ayisabambeki kwilutho. Awukhanukele nje inkosi umdalo ezinomhlaba. Awukhanukele nje ukuphila okuphakade.
awukhanukele nje umbuso wezulu, awukhanukele nje ukuphila awukhanukele kuhle. Azima ukhanukela yena walambela yena, ngikuthembisa uzosuthiswa, uzophela ukuncana onakho emphefumulweni wakho. So masazi abantu baNkulunkulu njalo namhlanje namzuzu ngoba kuyenzeka wenze umyalezo nje omkhulu ukuthi abantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukufa kusondele kakhulu. Nihlengwe, nisindiswe, nibhabhadise, nifumane umbuso wezulu. Hlala nilindile ngoba usunesikhathi anilwazi. Kokona konke buyelani enkosini, kube nguNxusa uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ungisize. Ngiyakuthembisa uzokholela olwazini olufanelekile oluzosiza wena, ozokwenza u-understand ngoba uyakwazi uNkulunkulu ukuthi ngumuntu onjani. Ungumuntu o-understand amenze siphi isibonelo, ungumuntu o-understand kuliphi ulimi, kuyiphi language. Because as ngumuntu okhuluma isiZulu, abantu uNkulunkulu angibizele bona abantu abangabaZulu esokhuluma sizwane nabo, esokhuluma into ezizwakalayo, sizokhuluma into eyodwa nabo abazongizwa. Mangikhuluma mhlawumbe ngikhuluma igama lesiZulu understand ukuthi ngikhuluma ngokuthi. Unlike umuntu ohlala okhuluma mhlawumbe isiFrench kanje, ngiyazi ngi-understand. Umuntu ongumtswana kanje ohlala le amatswana ahlala kuphi? Is it Namibia? Ngiyazi ngi-understand. Bathi ngenxa yakho muntu baZulu abahle, isiZulu liyanifisa liyanilangakazelela. Kuningi enikwazi ukwenza manje, kuningi enikwazi ukuphila, kuningi enikwazi ukuhambela, kuningi enikwazi ukuqonda, kuningi enikwazi uku-apply, kuningi enikwazi ukushintsha ngeimpilo zenu. Nishintsha kwa imithetho yasemakhaya kini, nishintsha kwa imithetho enizenzele yona nina uqobo, nishintsha kwa ifiso zenu ngenxa yokushintsha ke ubuyele enkosini. Noma ngicela uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ungiholele ulwazini olungile. Enye into futhi ukuthi unganqabeli umoya kaNkulunkulu mase usukholela. Ngoba uyothi uvuka nje ngelinye ilanga uthi uyangena nje ku-YouTube vele pop-up leyo video. So kumoya kaNkulunkulu ozokholela kuyona bese eklikha bese eciphiza iphethe umyalezo wakho. Iphethe isiyalezo sakho. Iphethe iqiniso lakho lelo kade ulikhulekela izolo. Khumbula futhi wazi into oyikhulekelile. Ungalingwa yilibala. Ungalingwa wakhohlwa ukuthi uzilele nowakhulekela ini kumdalo wezinomhlaba. Khona uzokwazi ukuthi uyibone noma uNkulunkulu eseyiletha. Phinde ukhulekele futhi ukuthi Nkosi ngicela ukuthi ngikwazi ukubona mase uphendula. Nginganqabeli Nkosi. Ngingakushendezeli baba. Ngingakubalekeli isimakade kodwa ngikulalele ngikuthobele ngaso sonke isikhathi. Uthi noma usuthumela umyalezo wakho, uthi noma usuyithumela impendulo yakho bese iyamkeleka kimi. Automatically ngiyithobele baba. So singabantu baNkulunkulu kuzomela ihlezi sazi siqonde ukuthi uJehova umdalo wezinomhlaba usasibekela, usasibekezelela, usasenzela umusa, usasenzela ububele, usasenzele konke okuhle ngaso sonke isikhathi. Ukuzodingeka bani? Thina bantu ukuthi sisondele kuye. Because ithina sihlalele ukwenza ngithi. Ithina esihlalele izenzo ezilungile. Ithina esihlalele ukuthi sisondele kuye kulezi sikhathi zokugcina. Ithina semhlabeni, ithina sihambayo, ithina sibonayo, ithina sizwayo, ithina senza konke. Asibe ney'nyawo zakhe, asibe namehlo akhe, asibe nezindlebe zakhe, asibe nezindebe zakhe, asibe izandla zakhe, asibe nikona konke. Athanda ukuthi sibe yikona. So ngalo myalezo nje ngifisa ukudlulisa kakhulu ukuthi abantu kubaluleke kakhulu usemqoka ukuthi abantu phendukani. Ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe, nisindise, nibhabhadise. Ngoba ukufa kusondele kakhulu. Nifumane ukuphulukisa kuseyithuba kuseyisikhathi. Kusewumzuzu. Ngoba sake saphela isikhathi. Nyoze sisola kakhulu. Ngoba mhlawumbe ngizama ngisabisa abantu. Cha. Ngathi ngizama ukubuyisela ithemba kuwena ukuthi kungenzeka konke usaphila. Ngoba lihle ithemba kwabaphilayo. Ngoba sizathola ithuba nobubuso wezulu nomvuzo omkhulu. Unlike laba sebefile sebengale kwethu nasebeyakhala nje kuphela. In most cases abantu abazi ukuthi bengabasiza kanjani. Indemi yabo ayiqondi ukuthi ingabasiza kanjani. Kodwa ithi mayelapha emhlabeni iholele umoya obumnyama bese benza okuwesi. Athi edinga usizo
wena lapha emhlabeni uqhube kwenza okuzokwenza ukuthi nawe futhi uwelele in the same pit, nawe futhi ube senkingeni efanayo kusasa. So ngoba uyakwazi ukwenza lokho ukwazi ukwenza, unenkani wena ukhanda lemtshelo kwakhe, awube ikhanda-ke lemtshela ngoNkulunkulu. Inkani yakho ayibe senkosini, ungezwa umshini but nje uthi nje mina nginoJesu. Ayithele umndeni wakho uyakuthanda, uzohlezi ukuthanda futhi negazi elilodwa nawe. Angeke baze bakulahla ngoba nakho usuyakhona, never. Angeke baze bathi bakuzonda ngoba nakho usuyakhona, ayi ngiyakuthembisa kusoze. Kepha bazokuthanda, yes bazokulwisa, bazokushaya futhi bazosetshenziswa ngomnyama. Uthini bathikimezise icebo laNkulunkulu ngempilo yakho. Athi ungavumi. Ubeka ngoJehova uNkulunkulu konke. Uzokusiza, uzokuqondisa, uzokusibekela, uzokubikela, uzoba nawe. Kuphela wena mawuzimisela ngokushisekela uNkulunkulu. Uzimisela ngezenzo zakho zonke ukuphelelisa icebo laNkulunkulu. Izinyathuko zakhe, izindlela zakho zonke izinto ozenzayo. Hlala ebukhoneni baNkulunkulu uzondle ngezwi lakhe. Nkosi nje ibe nani. Usise kakhulu. Hlale nazo ukuthi uNkulunkulu ezonda isono. uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. Cela ndlulisele emnyalezela kwabanye bathole ukuphulukisa nokusindisa. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uLihle Themba, TikTok, Lihle Themba Mzobe, Instagram, and then uLihle Themba Mzobe kuFacebook. Lapho khona imbhalo for abantu abasebenzisa u-free mode, phinde ube khona nama-videos wona lawo 10 minutes clips akhona ku-TikTok naku-Instagram. Nkosi nibusise kakhulu. Manje ziphakade. Amen.